lokho mangikusho nawe umzali nawe ukubona ukuthi ayisakhuluma isilwane man. Kodwa khona omunye ubhuti wami okuthiwa usicelo ke nje engilama yena. Washo wathi ukhalela ngesimolontshisi. Hayi ngisho ukhalela nje uyasazi awusazi vele ka uthizwana wena awusazi vele awusazi isimolontshisi uthi ukhalela ngesimolontshisi. Angithi umsizwa bethu uyahlukana ka ngithi. Ubudala bama abungivumeli ukuthi ngiphathe isimolontshisi mina nginezidala eziserious. Isimolontshisi yini kanti sanini leso sikhwili esibizwa ngesimolontshisi into yanini leyo? Okay, lalela lokuzana. Umsizwa buhlukana nathi emakhaya khona abantu abangconywa udadewabo ukuthi abazinsi ethi uyinsizwa ubhuti bani uyashaya isigubhu emvalelweni masifundela umsizwa buhlukana kunama level umsizwa. Hayibo wena. Angisavumeleki ukuthi kungathiwa mina ngiphatha isimolontshisi. Angisongo ukuthi ukuthi uyasiphatha ngithe wathi ukhalela ngaso. Uzosithatha phi? Akukhuma ngekana. Ikhona phela ekhaya kunazo zonke inhlobo zezikhwili vele. Sikhona naso vele. Phathoba uye. Akasiphathi. Usiphatha phela egoli. Hayi asiyona intombi phela lalela. Asiyona intombi. Ukuthi mina ngeke ngikwazi usiphatha mina. Yabo. Naye akasiphatha ngisho ukuthi esiphatha ngisho noma ekhweni nje akaphathi sona. Uphathani? Awu mayekhweni ukuthi phela ngijwayele ukumbona kodwa unaso nje esinye isikhwili sakhe esintswempu mase phatha nesibhamu. Hayi. Kodwa nje lento yokuqala othe unayo angihambisani nayo umtshelo. Ekhaya quality ungikhumbuze mangemakhaya. Ungikhumbuze mangemakhaya. Ngizofika ngikushuthele izikhwili ekhaya ukuthi kunezikhwili kanjani. Kunezikhwili ezihlukahlukene vele na uzazi izikhwili wena ukuthi into kanjani. Wena usuwazi nje lezi zinto kulezi eziphathwayo lezi ezinezimpaphe iyona into yaziyo le ngoba vele uzalwe manje vele. Ukuthi phamazi ku-TikTok nawe uzama ukuthi bakhuphula ama obhuti bakho nje bakuzoba Good Friday bazobe besuka enkandla thiwa bale base-Transcorp bashaya isifutho leyo Lutho abasonti ke mina basekhaya abasonti nje abasonti nje wena nje obuhlezi ufaka umjiva washembe obhuti bawongconywa nje le kwabaphumulo ethu okanene kwashaya isifutho kufuze uyise mina angizalo ngqolo ubaba akashaya isifutho na ekhathi nasizona nezayo nje angazi ukuthi usisuka ngani uzozoshaya isifutho kephi ngaphela sizona nezayoni ekhathi na kuyasonto lapha ekhaya kusonto kaShembe kodwa bona abasonti abanawo nanomnazaretha wena unemnazaretha enti emthathu othi makuke kwaduma izulu vele usuku umugqoke usuyigqoka ngisho noma uye emcimbini into osaba ngayo usugqoka inazaretha ngisho emcimbini ke manje uyoperforma yazi bakho hayi baba bengqobo nazathi manje uyoperforma umsebenzi ngawuphuwa uShembe manje ngisuke uShembe ngiyomvezela ukuthi angikwazi ubongani weinsizwa uyomvezela ukuthini ngibonga ngiyinsizwa waphela mina abubonga lapha kini ushunqise uhambe onikele esontweni usungaze uhambe nomnazaretha impela uzuyofika estage lesi sikhathi engasikhona usithola into ukuthi mina ngihambe ngiye esontweni ingakho ngikwazi uma ngestage iyona ndlela yami yokukhonza leyo ukuthi uNkulunkulu ngisenawe angikhohliwe noma ngijabula khona kodwa ingubo yakhe angiyikhohlwa hayi ukuthi mina kuthiwa ngisenhlangakazi nginezingane eziningi kakhulu ukuthi ngathiwa mina ngisenhlangakazi kumele ngizosebenza la eGoldman yabo unezingane wena eyokuqala nje umelizwe nginesho nje ngoba esekhaya kulemazi izingane zeni ngento ecijile indaba uyena usemdala esenginovalo ngaye okay wena quality lento engikhulumayo yona iyabheda kodwa ilokuzana njalo ayikhulunywa phambi komphakathi kodwa ninto ethi ayibe njalo ini nginabantwana manje umelizo wenzeni usezohlupha so kumbika lokho ukuthi mina kuthiwa mina
ungathiwa mina ngoba nje kuzoba ugudi engabe ngisemkhehlweni ngiyoqashiya nezinye insizwa ngiyophekisa insizwa ezezingixhasa nami ngenza izinto kuthiwa mina ngi-Good Friday kuthiwa mina nginetende lami ngilala etendeni mina angilona isosha mina yeah ingakho nomuntu engibambisene naye kwezothando ngihlezi ngimkhumbuza engathi uNkulunkulu ngambonga manje kade usithatha ngishaya ama-DM kodwa uba ushaya ama-DM ke ngenze example musa phela ukuthi kuze okay uzobe bazojumpa huh ingazi izojumpa bazokubamba ukuthi unamanga ya ake asimise kanjalo uchemile sawu yahleka uma sekubiyela ubiyela manje ayikho into asayishilo engicasulayo singangenza ukuthi sixabane siyaxabana sinazi izikhathi zokuxabana kodwa njengamanje ayikho into esangenza ukuthi sixabane mina naye kwangathi mhlambe lokho mathi uxabana nami indaba zama-right lezo akujwayeleki esikhathini esedlule iy'ngane bengaxabani noba bazwi umuntu usenama-right akhe manje ubani ubaba womunye ake ngisibonele lapha phela ukulingana nakwami nabazali bakhe akukhomba ukuthi ngathi ukubetha umakho angakithi ngabe mhlawumbe ungowami wena ngokuzaleka wena biyela ungikhohliwe ngiyilezi iy'ngane lezi ey'sahlo samabela lezi ukuthi angiyinaka ngoba ingane zami so angijwayele ukunaka abatwana indlela wena uyithi ngiyilezi iy'ngane lezi ey'ncane we biyela wewela ulani ngikhona bhuti ngikhona ngingaphezu kwakho ngingaphezu kwakho ekhuluma la uba ufuqu uthi lento ayibhale mina ngakho kodwa ungafunda ngoba amakhompyutha abuye engaveli kahle la hayi futhi umusuke umkhohlisa sisungose Mdlovana ikephi Mdlovana ngathi kuma ngawonto encane mhlamba KO hayi kahle phola fuzabe mhlambe ukubethwa angisheshanga ngavela ngoba ngidume ngesikhathi sangobo 2016 sisasebenza uThugo 2015 nawo sisingathi benisisekoleni nini uthi ngifake ezinye izingane zenze lento ezijwayele because sizenzani ngiyayifaka phela manje angisiya umngakho phela mina manje ukuthi manje usula live wami ke manje ke usuhleli nami la manje usukhuluma nami ukuhlukana kusho ukuthi anisebenzi isikhasikisi yazi nje sibe video call ufuna ukuthi kubantu sijayele ukuba kwi-video call asikhizo please how ungabafaki kanjani manje yazi mangathiwa ngampela lawulani ngiyintombi yakho ungahlezi uchoma ngami njalo ungahlezi uyibuka esibukweni ungakholwa nje ukuthi ngiyintombi yakho mawungabona intombi yami ungangigxeka uthi uyifihla kanjani into nje awunamanga okay awunamanga yabona nje lawulani mangathiwa ngiyintombi yakho mina ngiyazi phakathi nawe uyazi enhlizweni yakho ungahlezi uyibuka esibukweni lokhu ingabaza ungaze uyofuna amasimpla azokunikeza umkhaba ngenxa nje ukuthi uzobe ungakholwa nje ukuthi nje mina wonke usithandile lo wesilo impela uqomula ulani ngowesilo ngayiphi indlela ayi kahle bona ungowesilo ngayiphi indlela hawu okay cha ufuna ukuhamba usukele isinkulumo cha yabona since nje ngaqala ukuba ngaqala ukuqonya ngazi abanentombi embi mina ufuna ukuthini ngami ingakho noma ngingena ey'ndaweni zokuphuza emaklabhini
bengihamba kakhulu ukuthi lo nyaka ngaze ngigxila kule stepa kodwa ngisagxila kuhamba amaklab benginele ngibona mase ngizodawa ngivele ngihambe ngoba angithandi lento ukuthi unele uma ufika uficani babona ukuthi babi unele ungathi usuzobamba usuyadaka ubona ukuthi sebengconywana ukuthi usudakwe kakhulu ubabone sebebahle so angazi abanentombi ebeni yabo so lento leyo noma iyigugu kodwa yibi igugu kangako ingakho intombi enginayo ngithi mina mathiwa ubona intombi yami uyibuza lo mfana lona usimene njani lesimo sokuthi ekwazi ungikhombisa wona ku-WhatsApp ungikhombisa wona ku-WhatsApp shuthi kumele ngigcine sengine number yakho shuthi mina ungikhombisa wona ku-WhatsApp akunankinga lokho ngiyazi ukuthi kuyakujabulisa uma ungibona ngikusendela imessage so ngicela ungikhombisa wona nje ku-WhatsApp hayi kabi kodwa hayi mina ngeke shem hayi ezinye ingane ziyaqoma mina ngeke mina wenze njani aze ngiyasho nje ukuthi nje ngiqome nje kuthiwa ngingoma umfana okuthiwa ngosuku uposte iy'thombe eziwu-100 iy'thombe ey'zodwa angeke mhlawumbe ey'zodwa ngayiphi indlela iy'thombe vele abey'phoste izolo aphinde ayiphoste namhlanje lokho ephoste iy'thombe nje zize zibe 100 yazi lo uthi uyabheka lo mfana iy'thombe khona abantu abagijima indlela endanjani abantu bafuna ukuthi nathi siyafisa ukuphosta njalo mfana usho ba nanokuthi-ke angithi phela uma uzuthandana nomuntu usungazi uzomanage i-social media yakho ukuthi wenza njani ngifake ezinye iy'ngane ngoba sezithi ngiyakuthanda nanokukuthanda ukwalithi umfana omncane nje engimkhonzile hhayi ukuthi ngiyamthanda ngale ndlela yini yokukhohlakala siyaphila njani bese nibingalele niyaphila siyaphila hayi ngikhona mfoka BS yebo ngiyakuzwa impela usuthi ukusisiye manje ufuna ngibe nenamba yakho yini ungamtshela ukuthi akakudm ku-TikTok ukuze avoid ukuthi ube nenamba yakhe oba nangathi ukuphushela ku-WhatsApp hayi uqile nje belezi ngane zama-2000 lezi ey'nganqenthi zikhomba umuntu oneminyaka ewu-50 zithi ngiyithandana nomfana ona-50 mina pho ngixayela umfana onjani ukuthi una-50 so angithandi venasa akangenelile lento esiyenzayo lana manje yabona nje ufuna umuntu ozoba sesayidini lakho ngifuna umuntu ozoqhubeka nento esijwayele ukuyenza la ekhaya kwenziwani la abafana abangangaba sibasebelele vele ngalesi impela ngoba siyasazi isikhathi se-social media nesokulamanisa manje kumele gcina kuphambana lapho ma ukuthi isikhathi sokulamanisa usalaleleni bo namhlanje kanti kulanyaniswa ngolwezingaki